Sanibonani nonke babukele emakhaya, welcome to my YouTube channel. Nimangcobo kumapholo uMashiya Mahlengathi azoshumayela. Namhlanje ngizochaza ngesimo sephupho uma uphupha amabhayi. Uma uphupha amabhayi kusho ukuthi unobizo. Ubizo lakho lifuna ukuthi uyothwasa. Kungenzeka uzoba isangoma noma ube umthandazi ozosebenza ngamanzi, asebenze ngeziwasho, asebenze nangezibani. Kodwa mawuphupha isimo samabhayi, ichaza ukuthi usuke wena unobizo lwakho okumele ulilandele. Intasekhaya ke noma ungalibalekela uzuyephi, okusalayo uyogcina ulenzile ngoba mongalenzi ubizo lakho mongalilandeleli liyowelela ebantwaneni bakho. Mase liwelele ebantwaneni bakho liwela seluwulaka olukhulu. Ngoba idlozi ke liyakhona ukuthi likiyeke kodwa likushaye ngabantwana bakho. Ubusathe ngoneni likushaye ngabantwana bakho. So mawukuthi kuke kube khona isimo sephupho wena sokuthi uphupha amabhayi, kumele ukuthi ulisukumele ulilandelele. Ngiyabonga kakhulu ningakhohlwa ucomment kuma comment section, ni like and subscribe. Nibe nosuku oluhle.